Awuthi ngiqale ekuqaleni. Ibizwa ngani na lento yenzayo wengane yami? Awusho ibizwa ngani na lento yenzayo wengane yami? Njengoba wena awunomngane wami babo. Njengoba wena awunomngane wami babo. Wasale ngale. Anizwa lutho kukhulunywa kanjani ngakithi nina? Wengithi wasale ngale. Uyelelwe. Usufuna nemakamereni we. Hlala nami. Usufuna nemakamereni ngayobe. Hlala nami. Yeyi nina ahilengele mawelo. Ahilengele mawelo. Hliziyo yami. Ubani losaphika ukuthi ngiphethe ngakithi? Noma nangazi ngakithi eSouth Coast. Aha. Yekusombeni. Hawu yekuso. Yekuso. Bazomuhle mthando omuhle ngazi ngizofihla. Aha navuma kamnandi. Abakhona nabangithandayo la kanye. Wonke umuntu othanda uba ubecela ukubona useveni wami phezulu. Usaphika namanje wena ophikayo. Awuthi ngiqale ngishove nje. Ngizwile ngathi ngine happy hour. Ayinikwake noma leyo nto uyithola uma ngabe ususebenzile wena. Ake sijabuleni sonke nje siqala ngqa ukubona festival enhle kanje ngakithi. Akujabule ngathi uyaqala. Next time ngingababeka kude kanje abantu bami nina. Womhlelo womcimbi. Next time wokwenza sure ukuthi abanye abantu babeke eduze ngifuna ubathinta ngesandla. Ngoba vele ngathi uzobuya umcimbi. Ngifuna nisonde mina ngifuna ukunifika. Asiye.